Ujobe ukhona ohlelweni, uzokhulumela amaxoki. Wena ngeke ukwazi ukukhuluma ngoba uzojika ungishele laphana. Wena ukhishiwe phela, ngithi wena usenze wena washela. Hayi wena Msizi, mina ngifakanga nje, angikho ngisho into engizokudungela yona. UJobe ufakiwe, uJobe ukwazile ukuba nesimilo, waxoxa isimilo swakhe, wayibamba imizwa yakhe. Wena uhlulekile ukubamba imizwa, awukhulumi. Uzohlala nehlwele lapha ovucwini nozoso. Wena uhlale ngisho lapha nami nje endaweni ephambili lapha nesitesi, ngikuhlale nami. Ngeke phela phela ukhumbule ukuthi angisakuthembile, sengiyakusaba, uzongicuthela wena. UJobe akazangishele, uJobe uzokhulumela amaxoki. Wena kwi-list uyikhiphe wena, bengithatha ngikwezinto esekhekheni ngikubeka phambili enhliziyweni yami. Wena wabona ukuthi manje sekufanele uqamele kwi-cleavage yami. UJobe uyena okuyi-list, wena ukho bawu-3 abantu abakuyi-list. Akulo undendende lolu, kusipho lo mshado lapha, akufunda mlando laphana. Manje-ke wena nje akukho ndawo. 3 people